Uzoba nami uzafika usulokugcina. Uzoba nami. Ayikondo awusabi ngeleli ma wenze njani? Hala. Wenze njani? Ngiwaphi Ngalo ekusanje ngithanda imali awasinayo sonke. Yabo ndoda mina lo angithi angibona mina nesonto mfana into engahlangani uyangibona ngingcwele mfana mina angingeni Sontweni abageli ntwana hey ini yakamaja hayi uyakhuluma awusho manje lesonto lakho liva Mala angikhamthi Ngathi kule mziki khona la. Kwenze. Awazongibiza yemoqala. Hayi ngisane kunabantu. Okay, kahlale. Sanibona lapho isizwe. Ntwana relax mfethu. Incathulo zabantu ziyanyamalala thina ezethu sikhona. Bazosho ukuthi kanje sivasifisi. Sanibonani nkonzweni. Yebo. Sanibonani bazalwane. Mfundisi. Njani? Ayaxolisa ukufika late bazalwane. Hayi cha siphathile kahle mfundisi mfethu. You must lead by example. Ngizofundela ivesi 1 nje. Yabo. Genesis 1 verse 1 in the beginning. Mana umfundisi manje umfundisi uphuma. Ukambona umfundisi ohlomile bafethu. Lokho phela kusiko kunifundisa iBhayibheli. Yimi mfundisi uyasidla mfundisi bazalwane ningawa. Lokho ningazinaki lokho bazalwane. Siqhubekeni ke ngeBhayibheli. Besacela ungivuthele ingoma e1 lapho. Ingoma. Ngiyazi ingoma yesonto ucule la. Bazalwane azinanga ukuzohlekana la ongayazi thuleni oyazi uyocela usilitele ke Mina ngisela umzala wamadambana yaphila. Ithi ukhululwa miyonyuka nalo ukholo lwami lonyuka nalo iluka iyo nena nalo Yesu ikhululwa miyonyuka nalo ukholo lwami lonyuka nalo iluka iyo nena nalo Yesu Loma Hayi mana ngicela ukubuza mfundisi le mali soyifaka la iya hayi manje so upgrade isonto lethu bazalwane akuqhubeke nifake imali bazalwane upgrade isonto yabona musonto lethu lenjani bazalwane ngizona mina ngiyaqala ukubona lento leyo hawu bazalwane ana ngizwe qala uJesu uthi isonto le upgrade ngombuzo uJesu wathula kushanga impamba Jesu nemali yomnikelo ukulungisa isonto noma nje siyaqola
hayi akaphenduki. Akaphenduki umbuzo wokugcina futhi. Jesu le mali le mali umnikelo yokulungisa isondlo noma saqolo. Hayi asambe mfethu. Ayikho indaba le nto le asambe. Asambe. Awuzalana hayi nakona le mali elungisa amakweni. Icathulo zeziyanyamalala ezangamfundisi zikhona. Awuphele mina ngamfundisa Yabona? Hayi, zalwane yini manje? Bahamba vela ndabiko labatshontshe izicathulo zenu. Hayi. Kodwa kimi wena uthe kunentombi kunokudla. Ziphi lezo zinto? Zikhona kamanje namhlanje vela. Ziphi ngicathulo sakho? Ziphi ngicathulo sakho? Ngicathulo sakho. Futhi asimele sikhona esapho futhi ngicathulo sakho. Sayidla imali kanjalo. Yini vele lesizwe? Awushoma 700 hayi phela lecathulo ezinye igugile zethu. Asiba bese siyodla imali. Afuna ukuthi ufanda khathu langane. Uthini kushaya streamer? Nganishaya ngesinye right. You are asiye. Asiye. Ayasiya. Ngabela lesa streamer lesi. Come on. Shenge